It is exactly 21 after 8. So isikhathi ungene la kwezaseThekwini la sikhuluma khona nobaba uMeya weTheku. Yebo ubaba uSireqaba ohlelweni lwethu eziseThekwini izolo umkhandlu uthatha isinqumo sokulekelela izakhamuzi ngezikweletu. Umeya uzosicacisela kabanzi ngalesi nqumo namhlanje. Sikubingelele baba Meya, siyakwemukela kuyiVuma FM Breakfast. Babumzo Gabriel noNombuso ngibingelele abalaleli bonke beVuma FM wezaseThekwini. Ngiyabonga kakhulu ngamukela. Meya wami, kuyajabulisa ukuthi njengoba wenza izithangami zesabelo mali salonyaka imibono abantu abayiphakamisayo neyiphendula nikhombise ukuthi niyabezwa njengoba senithathe isinqumo sokulekelela labo abasalele emuva ngezikweletu. Awusichazele ukuthi lo hlelo luzosebenza kanjani? Impela mfethu kule thangami kuningi okuqhamukayo kodwa sishilo ukuthi asizukulinda kusize siphele ithangami uqala unyaka omusha uma singakwazi ukuthi sikwenze manje. Sithatha isinqumo-ke sokuthi kube nohlelo lapho sibheka khona izikweletu ezenziwe ngaphambi kwenyanga kaJanuwari. Zonke izikweletu onazo kuzokuba umhla ka-31 January. Kuzilezo zikweletu ukuthi usukhokha-ke uhalf waso and sulo omunye uhalf. Kodwa kumbandela ukuthi kumele ukwazi ukukhokha lo half lowo. So isikhathi-ke sisola manje njengoba sithatha isinqumo izolo kuzokuba umhla ka-30 kuJuni. So wasala washiwa. Uma uphuthele umhla ka-30 kuJuni kusho ngeke usaphinde ube naleli thuba esidlulile njengamanje. Kodwa-ke isikweletu sakhe ngoFebruary noMarch noApril noMay mhlambe kuzoba uJune leso sikweletu-ke naso kumele usikhokhe. Kodwa uma ungenayo imali yokusikhokha kumele wenze uhlelo ukuthi lesikweletu sika-4-5 months uzosikhokha kanjani. So uzosikhokha in full uhalf umelene nalesikweletu esidala engithe sisuka noma nini kodwa kuze kufike isikhathi lesi esumhla ka-31 kuJanuwari. Asisho ukuthi laba besebenza uhlelo lokukhokha nomasipala nabo bavumelekile ukuthi bazobamba iqhaza kulolu hlelo esikuqalile. So phuthuma-ke uye emahhovisini ethu kamasipala isizakala center and bazobe sebeqhazela kahle nenze izivumelwane nabo. Then ngemva kwalokho usungakuhlala-ke ukhululeka. Indlela-ke umasipala wethu okhombisa ngayo ukunakekela emphakathini wethu. Uma unekhalo siyasabela siyisebenza ikhalo. Meya, siyabona futhi nimatasatasa kakhulu eThekwini kulezi zinsuku. Sikhuluma nje sinengqungquthela iAfrica's Travel indaba ephela kusasa. Kanti futhi ngomhla ka-21 kuya kumhla ka-22 May nizoba ne-property conference. Ngabe yini inhloso ngqangi ya le property conference ezoba lapha eDurban ICC nesasasa elingaka nje lokuthi abantu bathande ukuthi benze ingqungquthela enkulu eThekwini? Mfethu uhlelo lolu olubanjwe umkhandlu esesilibamba nyanga zonke. Inhloso yalo ukuthola ixazululo engqinambini abantu abahlangabezana nazo uma befuna ukubamba iqhaza kwi-property sector. Lena kungeminye-ke yemizamo yokuzama ukwenza i-transformation ukuthi abantu abakithi kakhulukazi abamnyama ebekade bengalibambile iqhaza bakwazi ukuthi nabo babe neqhaza elibonakalayo kulo mkhakha. Sithi-ke abantu ababheke kumabona kude babheke emaphepheni ukuze bezwe babeke indlebe ukuze bezwe ukuthi yini ixazululo esiphuma nazo ukuze bakwazi nabo ukuthi babambe iqhaza ngokuphelele kwi-property industry. Nonkosi, njalo ngonyaka niba nohlelo lokulekelela izinhlangano ezingenzi inzuzo ukuthi zikwazi ukwenza umsebenzi wokuthuthukisa umphakathi. Izolo sibone la ukuthi bekunomcimbi lapho bekunikezwa khona usizo, grant and aid kulezi zinhlangano. Mfethu le nhlangano zezomsebenzi obalulekile emphakathini thina sisibona njengabantu abayisandla sethu sokufinyelela lapho singakwazi khona ukufinyelela njengohulumeni. Izolo-ke sikwazile ukunikezela inhlangano ezo-111 ezibambe iqhaza kwi-arts, kwi-culture, kwi-youth development, skills development, kwi-health nakwi-wellness. Sinethemba elikhulu ukuthi lolu sizo esilidlulisele lezi nhlangano lezi lizokwenza umehluko omkhulu emphakathini, ikakhulukazi lo ontulayo. So-ke siyakuyelela ukuthi-ke bonke abantu abasebenze ngokubambisana nazo le zinhlangano
kodwa ke nazo le nhlangano sifuna ukuqinisekisa ukuthi indlela ezisebenza ngazo kumele zibe transparent, zibe accountable, ngoba le imali abayisebenzisayo imali abakhokhi bentela akuyona eyomuntu, abakhokhi bentela, abakhokhi bentela la eThekwini bafuna ubona imphumela emihle endaweni zonke la sitshala khona izimali esokusiqoqa kubona. Meya wami sesiya nje emaphethelweni ngesonto edlule esikhuluma nawe bekade kuzoba nomdlalo omkhulu webhola siubone usingathwa kahle kakhulu in our city, and also I saw you kwenye yamapaki kuma fan parks. Yebo mfethu, yakhumbula ukuthi at the park bese kuyindawo bese idulwe yabaphangi kudayiswa nama-drugs lapha, kunabantu abagodi ngasithebeni sebenza yonke izinto, bephuma benza ubugebengu lapha edolobheni nakwezinye indawo babuye babalekele khona lapha kuleya ndawo. Ukhansela kweleya ndawo wase-Ward 32 Ngonyama ebambisene nomphakathi bakwazile ukuthi-ke le paki bayi-clean away from labo njengasithebeni. Siyisebenzisile-ke kwaba futhi-ke kube nendumezulu, sibuka indumezulu yebhola kuzothi nangokulandelayo uma kunemicimbi emikhulu sise lapha kule plug kusona namhlanje, kusona ngalesikhathi-ke le paki sengeyomphakathi ngokuphelele. Sizoyibiyela, siyitshale, sivuselele, and kube indawo la nawe uma ufuna ukuphumula nje masedolobheni ukwazi ukuphumula kuyona. Ngokukhombisa-ke ngalolu hlelo esiphezu kwalo. Meya siyabonga kakhulu, ngiyethemba ukuthi nabantu bazosukumela ke lolu hlelo lokuncishisela kwezikweletu, uhlelo olukhulu kakhulu ngempela uma ukuthi ngase kuwenzeke kwabanye kuhafuleke umthwalo abawuthwele lokwasukela lapha ngekhathi zabo COVID abantu bebekade besindwa makuzonga sekweletini. Siyabonga ukuthi ninakekele kubahlali beTheku. There you go, Vuma FM breakfast. We'll do the same again next week as eThekwini with Ubaba Ukhansela Cyril Xaba, uMeya weTheku. Heading to your sports update with